futhi ngizoma nonyazi noma yinini noma isiphi isikhathi esizofika. Amen. Njengoba ke sengishilo bengize ngokuzokhonza kodwa ngoba sengithola umusa sengizocela kube kubili esihlalweni sasezulwini. Nkosi yamakhosi, ilanga lamalanga lathi amaNazaretha wafundisa ingane zawo ngoba yize seziyophatha izwe. Sekuyiso ke lesi sikhathi Nhlanzi. Ngicela ke okubili uma nginikwa ithuba lokuba ngibingelele. Okokuqala Nkosi yamakhosi, kulomsebenzi enginikwe wona ukulandela umntwana kwaphinda ngene osebenze isikhathi eside phakathi kwesizwe. Ngamandla ami ngeke ngikwazi ukungena ezicathulweni zakhe. Ngakho Nkosi yamakhosi ngicela ungembathise isibusiso sokuhlakanipha ukuhola abantu ngokulunga nangokuqotho. Amen. Okwesibili Nkosi yamakhosi, ngicela ungiphe ubuhlakani bokulekelela ngamasu njengoba izwe lakithi sonke sibone ukuthi liyacwila. Abantu abasebenzi umthetho ufile. Ngisho nabafundile umsebenzi abanawo. Ngikhulekela ukuthi ke uNkulunkulu kaShembe kuleli thuba njengomNazaretha onikezwe ukuba kube khona iqembu lezombusazwe aliholayo, ngiphe ukuhlakanipha ukulekelela abantu bakithi ababhubhayo, siqhamuke namasu okuphephisa abantu bakithi. Amen. Izinkonzo eziningi baba sezingicele kaningi ukuba ngijoyine kuzo, kodwa sezizezayeka. Emsebenzini wami baba ukuhola iqembu le-IFP kanye nokuba umholi weqembu eliphikisayo esishayamithetho kwaZulu Natal, sengiyohlala emlandweni ukuthi owaye umNazaretha kaShembe wake walimela izwe. Ngicela ke Nkosi yamakhosi ungikhulise futhi ibandla lingisebenzise njengengane yebandla ukwenza umnikelo la ibandla lifisa ukuba nginikele khona. Ngicela wehlela ngezansi baba ngokukhulu ukuthobeka kuwe Nhlanzi emakhosini, kubefundisi nebandla lonke. Ngidlulisele ukuthokoza kumntwana kwaphinda ngene iminyaka eminingi. Nkosi yamakhosi obungivulela izandla kuze kufike lesi sikhathi esedlulisele induku kumina. Ngithokoza kakhulu, ngehlela ngezansi Nkosi yamakhosi.